sibingelele labalaleli sibonge ithuba. Siyabonga kakhulu dokotela, siyafisa kakhulu ukuthi sikunikezele leli thuba usichazele namhlanje na njengoba sikhuluma ngebrain tumor ukuthi yini kahle kahle ibrain tumor. Sisinde masikhuluma ngebrain tumor sikhuluma la ama cells ekhula ngendlela engajwayelekile noma ngekho ngokufanelekile ekhula ngokudlondlobala lokho ongalawuleki. Ake sayikhuluma lezo phambilini masikhuluma ngetumor nje sikhuluma ngesigaxa ngibeka kanjalo. Ukuthi lokho sikhuluma ngesigaxa esisebuchosheni. Ungaba netumor esibindini, ungaba netumor emathunjini, ungaba netumor emaphashini, ungaba netumor esifubeni noma ikephi. Kulokhu nje ukuthi sikhuluma ngalawa akubrain noma ebuchosheni. So singawahlukanisa kabili ngoba sikhuluma ngetumor isigaxa nje esikhona solala ebuchosheni nezindawo ke ezizungeza ubuchopho. Sikhumbule ukuthi ubuchopho butholakala phakathi ethanjeni lekhanda ekuthiwa isikala. Bese kuthi kube inwele ke bese sibone bese kuba ilokhunjana isikhumba sakhona esiqinile la kukhula khona inwele bese kuba ilona ithambo bese kuthi ngaphakathi kuba khona ekuthiwa ama meninges ama types awu 3 ezinto amakhava ongathi kwama sheet amathathu. Ukuyibona ke azungeza ubuchopho form icover ubuchopho and then between lawo ma sheet la amathathu nobuchopho uqobolabo khona amanzi futhi cerebrospinal fluid lamanzi enza ukuthi ngisho ngishayeka ukuthi ubuchopho bungahuzuki futhi ukuzeke nje khona phakathi emandleni. Protection inkulu kakhulu ebuchosheni. So ngizama nje uqala ngibeke umlaleli esithonjeni masikhuluma ngobuchopho sikhuluma nje kuphela ngabo kodwa ke makhuluma ngobuchopho sesisho bona bese futhi sibhekelela nezinto etholakala ngaphakathi ekhanda. Siliyeke ilokhunjani ithambo siqale la kuma meninges ekusithi amakhava ngathi kwama sheet bezoba amanzi aphethe sheet nelokhunjana nobuchopho siba ubuchopho uqobulayo. Masikhuluma ngamathuma ke sikhuluma ngegaxa engase zimile noma kukephi kusukela phakathi kwelokhunjana kwalama sheet lawo amathathu siwashayethu ama meninges noma ubuchopho uqobulayo. I-brain tumor engamila noma kephi kulezo indawo lezi. Bese sihlukanisa kabili. Masikhuluma ngetumor khona ukuthi benign. Benign kazi ukuthi ayisiyona i-cancer. Isigaxa yebo kodwa ayisiyona i-cancer. Masikhuluma nge-cancer sikhuluma ngento umdlavuza edavuzayo efika ikhule la ikhula khona izispread nakwezindawo. Itumor ayizuspread yogcina nje kuleyo ndawo. Mawukuthi itumor mhlawumbe isigaxa esimile kule cover ubuchopho izogcina lapho. Sengabe ukukhula ngosize kuphela. Nakhona futhi ayikhuli mawala. Ikhula kancane ngathatha iminyaka ukuthi bekhona. Noma ekhula kubona ubuchopho uqobolwayo but I-spread noma igcina isitholakala kwezinye ingxenye zomzimba igcina nje khona lapho kuba ukuthi iyakhula phela ngosize kodwa nakhona futhi nakhona ayikhuli mawala. Njengoba kuzokwenzeka kwi-cancer. So manje sithi benign sithi isigaxa nje esikhulayo engafanele ngabe sikhona ngokujwayelekile esikhula very slowly kodwa esingeke futhi spread kwenye indawo. Bese ukuthi tumor esibili vile eyama-cancer ukuhlukahlukeneke nawo ngenze ukuthi cancer yawo lamakhava besikhuluma ngawo ubuchopho noma i-cancer yobuchopho uqobulayo. Yileyo ke ekhula masinyane futhi engenzeka i-spread izitholakala nakwezinye ingxenye zomzimba. Masikhuluma nje ngama-tumor khona la kuthiwa benign kuzoba khona la kuthiwa ama-malignant. U-benign usho ukuthi ayisiyona i-cancer ikhula slow ayizitholakala kwezinye indawo bese u-malignant means ukuthi i-cancer ukuthi izokhula mawala futhi izospread yena kwezinye indawo. Ngizwa kahle kakhulu. Mase ngabheka ukuthi ubani onga-affecteka i-brain tumor dokotela. I-brain tumor into nje enga-affecta nombani wanoma luphi uhlanga wanoma ubuphi ubulili wanoma yiphi ngoba sike sibona mhlawumbe isikhathi ingane lezi ukuthi ayibone nabo 4-5 years already isibi-chemotherapy ngoba ne-brain tumor. Sike sikubona ezinye zisanda kuzalwa isanenyanga ezivele ibe nayo. Kanjani abantu abadala sebekhulile nabanye sebabontanga yethu njalo. So ayinakhetha. Bese kuyana ngenhlobo zazo ngoba sithe inhlobo embili ngokukhula kwazo bese ukuthi zikhona lekuthiwa inhlobo zazo ukuthi zihlukene mhlawumbe siphinde siyihlukanise ke manje masikhuluma ngokuthi
khona primary ukuthi ile suka ku brain qobolwalo tumors ene esuka phakathi ebuchosheni noma covers of copa ikalanga kwenye indawo. Okay. Bese kuthi ke kube khona lawa kuthiwa secondary. Bathi secondary lawa asuka kwenye indawo. Kenzeka umuntu uthi une cancer yamaphaphu ebese iyahamba kwenje ukuthi metastasis. Futhi isuke emaphashini ihambe ngegazi ize iyofika ebuchosheni ngoba ihamba ngegazi ngasuka esibindini ngasuka esikhumjeni ngasuka einsweni ngasuka noma ngephi ihamba ngegazi igcine siyokhula ebuchosheni. Into secondary ke lawo. Okay. Whereas lawa awuqala asuka vele originally from brain ahlukeneke nawo. Angifuni ukulimaza kakhulu abalaleli ngamagama khona khona glioma, astrocytoma, glioblastoma khona lawa ama-covers qobulayo lithi ama-meninges kuthiwa ama-meningioma njalo njalo. Bangahluphi kakhulu ngamagama kodwa nje ukwazi ukuthi khona lawa asuka originally vele akhandeke ebuchosheni bese bakhona lawo-ke ukuthi abekade kwenye ingane emzimbeni asehamba ngegazi afika azoplanteka sekukhula ebuchosheni. Ngisho uyithatha itissue yakhona kula ebuchosheni mawuyithatha bese uyifaka ngaphansi kwemicroscope uzoyibona ukuthi vele into khona itissue vele yala ebuchosheni nama-brain cells lawa sebheke aba i-cancer ayafana nama-cells alana ahluka lapha nalaphayana noma lawo we-cover of top uyawabona nje iwona noma esecala wabnormal phela ngendlela ekhula ngayo. Lawa athi asuka kwi-lung cancer noma uthi uyibuka lo cancer iyafana i-tissue yakhona iyafana neyakwi-lung mase yakwi-lung iyafana ne-kidney uma ukuthi so-kidney ekhombisa ukuthi akusiyala isuke yafika nje ngegazi transporter yafika yazothola indawo yakhula nakhona. Usekhona doctor? Sisekhona yebo. All right. Uthe ingahlasela noma ngabe ubani. Kukhona inhlambe ngokobulili ukuthi ivamise kakhulu kubulili buni mhlawumbe kwabesilisa nabesifazane. Sengahlukana sithi ngokuthi yithi mawukuthi mhlambe glioblastoma siyazi ukuthi leyo ke mhlambe ivamisile kwabesifazane but ukujwayelekile ama-brain tumor awavamisile ukukhetha futhi nawo ngobulili kangakho. Ngiyazi ke kubhalwe kanjalo isikhathi uma ungena ku-Google kodwa uma usuyazi ngempela kwi-literature yaka-science hayi sike siwabuke nathi ama-literature khona ayivamisile ukuchema kangakho ngobulili. Ibamba noma ubani. Ngifisa ukuzwa mla ukuthi indaba ye-brain tumor ungayithatha serious kangakanani emva kokuthola nje ukuthi khona isimo engathi akuhambe kahle ngaso. Kuyinto efuna isukumele ngoba into yokuqanda besishilo ukuthi suke singazi noma ile ekhula kancane ngesiyona ubungozi kangako noma kusokuyile isuka kwenye indawo. Yabona ukuthi masisuka kwenye indawo vele ukuthi ayisekho phela ekhanda kuphela uyizwe ngoba usuyibamba ekhanda. Kufanele itholakala isuka afike nje ubila ekhanda. So akusiwa ukuthi phela uyithathe kancane mhlawumbe sesingabheka nje ukuthi iziphi izinto ezingayibangela imbangela ezibuye silandelisa nangezimpawu zakhona ukuthi ungasola kanjani ukuthi kungenzeka ukuthi nayo yini. So masiqala ngeimbangela zakhona mostly akwaziwa, we don't know that. Khona i-term yaka medicine isithi into idiopathic. We know the disease but we don't know the cause. Akazi isifo sikhona siyakwazi ukusilapha but ukuthi sibangwa yini nakho sisakatholi. So inqwaba yama-brain tumor akakazi hlehle ukuthi yini ebangela ukuthi uzube nayo. Bese kuba khona-ke lawo esiwaziyo ukuthi okay amanye aqhamuka ukuthi wena usuke waba exposed kulezi ndawo ze-radiation. Abantu abasebenza ngama-plant kagesi kunendawo ezine-engine noma endaweni njengalezo kwesikhathi ezinye zazo zibhaliwe lezi ezingaseyimayini noma ezisebenzisa o-uranium noma yaziyo ukuthi ionizing radiation leyo nto leyo bayazi abasebenza khona ukuze kubhale impela kube ne-sign ethi ungasondeli la. Abantu abayiqaphela into enjengaleyo mayibhaliwe noma usebenzela ukuthi ama-PPE personal protective equipment. Ngiyazi abaningi baqala ukuyizwa loo nto ngesikhathi se-COVID abanye sebeqala nokuyikhohlwa igama nje elidala lakamedicine basho ukuthi uma usemsebenzini bese wafaka leli vest mawula faka lama-gloves mawula faka lo makalabha mawula ungathi hayi mina ngi-strong especially into zama-chemical. Ngiyakubona kwamakalabha ngoba uzunqenthi ungalimala ngempela ikugqeme something ekhanda
lokho into ezingabonakali ngamehlo ungasithathe kalula because iradiation enye izinto othi mawudlula kuzona ungezwa buhlungu kodwa ngoba uthi lokhu exposed kona ungagcina isiyenzile umonakalo isinethuma abanye ke imbangela yazo yini na posam njengoba sisho ukuthi amanye amathuma akhomone ebantwaneni amanye akhomone kubantu abadala so classify sikhuluma nje general that's why ngithe kokunye angenzeka kulombani but khona ohlobo aziwayo ukuthi laba avamisa ukuthi mayisithe khula akhona amanye avamisa ukuthi asasela abantu abasebancane so i-age ingakwenza bese ngiluphe especially mawukhulu ngoba sashilo before ukuthi enye yezinto i-immune system yomuntu ezenzayo ukuthi amasosha omzimba ambe patroller bese bonisele sifuna ukuqala ukuba icancer bese yayibulala leyo process yenzeka nje ungazi ukuthi kwenzakalani wena futhi ngeke uzugule ngalokho yenzeka kuthule nje wena uyiqhubekela manje ngokwendana noma uyilalela mawuthi uyilalela so ke ezukhula amasosha omzimba nawo ayakhathala awasasebenzi kahle bese ukuthi lama cells lawa akade bezoba icancer efana bayabulala kodwa awasaboni noma asenawo manje babulala bese vela aqhubeke nje abe icancer. That is why ama-cancer generally speaking ezukhula uba sengcupheni ukuba ne-cancer ngoba vele immune system nombani emzimbeni wakhe kunama-cells njalo ke-busy ukwenza into engafanele bese yabanjwa avela abulawa kusale lawa aphilayo so-ke abantu ngokwe-AIDS nathi basengcupheni abanye-ke kusho kuyingxenye nje ukuthi ufuzo lwasekhaya lento kuthiwa i-genetics abanye wena kuqala ube ne-cancer ngokuthi kuyoba nayo before depend ukuthi ibangwa yini uyaba sengcupheni ukuthi ube namanye ama-cancer kube sekuyakuthola yona nakhona depend uhlobo lwayo mhlambe singabuka nje ukuthi dokotela ngabona ngani impawu ukuthi mhleze iyona ithuma le ziningi izinto kodwa impawu zakhona ziya ngokuthi lingakanani leyo thuma noma leso sikhathi nenokuthi limephi nase-crucian sebade ngilinganisa ukuthi khona le kula kuma-covers of top khona le eqhamuka ku-top uqobo lwabo so masithi ukuthi kephi ise-front ise-back isemasayidini njalo njalo lezo nto izona ezishoyo nokuthi khula fast kanganani izona nto ezokutshela ukuthi iy'mpawu ozoba nazo zikanjani iy'mpawu-ke esifanele uyiqaphele ikhanda mawuzoba nekhanda nje elilokhu liba especially lizoba worse ekuseni uthi noma uthatha amaphilisi noma uthathane ngokukade kukusiza phambilini akusasizi manje kodwa othi mawujaqaphela ngathi worse kakhulu ekuseni mawuvuka yes ayizosuke ulamba kube ngcono uyibheka leyo noma siqala ukuthi ibe ilokhu likuphatha njalo or liba worse ezisikhathi sihamba-ke nje ukuthi belikhona vele lona kodwa manje ayisele ngiphatha kakhulu okuqaphela futhi nalokho especially as kudlula iy'nsuku namasonto ubona ukuthi basasekwenzana alibi ngcono lekhanda bese kuzoba umuntu uzovela abe namafithi ungayithathi kalula lento yokuwa ukuhluzula lento ekuthiwa isifo sokuwa omunye umuntu usengenaso isifo sokuwa sokuyithuma lembangela lokho abanye umuntu kade nimazi kahle ukuthi ucabanga kahle vele nje abomuntu ongathi manje mhlawumbe usenolaka manje ngiyambheka kamdala ngaleyo ndlela siyazi abantu uma bekhula beba grumpy abanye bona lokuthi nje mina nawe siku-age ukuthi ayikho into engathi ngavele ngisuke ngibe nolaka esikhaleni ashitshanga lutho empilweni yami noma ngithola sengihlezi ngidideka kalula njalo noma ngithola sengikhohlwa ngalokhu okucakile ukuthi hayibo khona ukukhohlwa hayi lento yalo muntu hayi futhi ukuthi ubhizi ngalo ndlela akho ngingazela khona ukukhohlwa ukuthi ngibe ngingazela mhlawumbe une-stress noma into azikhambeli kahle yes uzokhohlwa phela uma kanjalo kodwa khona lokuthi into zakho zinormal uvele ukukhohlwa lento eyisimanga ngokwe-age yakho nje ukuthi hayi akuhambisani-ke ne-age yakho ezinye zezinto lezo kufanele uyiqaphele lezo bese kuba ukuthi njengoba sekuyana ngokuthi ikephi angithi ama-movements omuntu a-control expression so umuntu uzomthola ngathi unama-signs engathi une-stroke sekunesayide eligwigwi noma kunemasela elingasebenzi noma kunengalo isandla noma ingxenye ethize ebusweni noma emqaleni kanjalo engasasebenzi kahle especially ku-affecte isayide elilodwa ningathi ni-stroke and-stroke sekuyona ithuma leyo bese kuzoba enye into amehlo lawa
axhumele emuva kwamehlo ethi optic nerve. Optic nerve yona connector i-top uqobulayo. I-connect uqopho nelo khunjana nehlo. So uma ukuthi unethuma kanti izointshiza i-optic nerve yakho e-control ukubona kwakho. Obviously zoba neyinkinga nokubona emehlweni. So abanye banama-visual problems. Akusingoba ukuthi kunenkinga nehlo uqobulayo alinalutho. Unethuma. So mhlawumbe mayibona nje eqala ubalivindi noma into ithi yodwa ayibone iyithombe ezimbili. Noma bese kuba nendawo nomuntu athi kunendawo ethize nje emehlweni nami engaboni inhlobo. Bengiyibona into ngaka right ehlweni la ngaka right ngasesayidini la right kodwa ngisaboni sengibona nje into esecenter nento ebangithi mangibuka ngathi ngibuka la ngaka left. Sekune field ethize ngamamazi esele ngasaboni kuyena. Obunye ubuchopho controller yonke into. So umuntu uthola ukuthi nolokhunjana usenenkinga ukukhuluma kusakhulumi kahle asakhulume kahle. Affected speech sakhe. Umunye ungathola ukuthi mhlambe noma uyakhuluma but wena mawukhuluma understand. So indawo ye-speech yenza into zothu ukuthi us-understand speech because affecteka leyo understand namakhulunywa nawe or u-understand but usenenkinga ukuthi manje ukhulume phela umzwile umuntu uthini mase umphendula akusakhulume kahle. So unga-affecteke yodwa le ndawo zombili noma zi-affecteke zombili. Ngikuzwa kahle. Kokunye mhlawumbe sisongexolisa sekungithunje ukusela ukuthi umuntu othatha unenkinga nokubalance usebadizi noma ethi uhamba kuba wobbly nje sevela kuphoseke ikhaleni engekho uhamba ekhithizeni. Bese kuthi okugcina-ke kube lento yokuthi uhlezi unenoze ngathi ungabuyisa isidingo singekho umuntu othi abuyisa nje. Lokho sokuyisayini ukuthi i-pressure ngaphakathi kwisikali la ethanjeni nokucosheni ngaphakathi isiqala uku-increase ithola nje sobona uhlanze funa ukuthi izinto noma ukuthi ihlanza. Mhlawumbe umlaleli mengezwa lezi impawu ezibalulayo dokotela athi meyabala mhlawumbe izinto ezintathu ayibona ukuthi zikhona noma zenzeka kuyena iliphi igxatha ngathatha kusukela manje. Akasukume aye eclinic yakhe noma ekudokotela wakhe ayibeke zonke lezi impawu asho futhi ukuthi ukhathazekile ukuthi mhlawumbe ngenzeka yini ukuthi ikhenza. Bobe sebenza kufaneleke benza ama-blood test awenziwa ama-x-ray kanjalo njalo mhlawumbe ukuthi no-CT scan bayenziwa kodwa nje ukuthi ayisukumele lento angayithatha ukuthi ayizodlula. Ngikuzwa kahle kakhulu. Ngiyakhumbula dokotela ezikhathini eziningi masikhuluma nawo ukubalula ukuthi into ingavela ukuthi ingaba imbangela noma ingaveza leso sifo kodwa futhi kungenzeka ngabe isona kwenye inkathi ingakho ukugcizelela ukuthi umuntu akahambe aye emtholampilo ukuze kwazi ukwenziwa lawo ma test ekufanele ukuthi enziwe ukuze kugcine kutholakala ukuthi ngabe iyona noma okunye. Yebo. Angikubambe kancane dokotela bese siyabuya mhlambe ngizothanda ke sibuke ukuthi umuntu ozothi mina nginawo lenkinga ye brain tumor kuphi mhlawumbe ongamkhuthaza ngako izinto angazenza nezinto ngefanele ukuthi azenze nokuthi into elaphekayo yini yona ibrain tumor. Kwamanje mlaleli seyindabeni sogamanxe kwehora nangohlobisile shows sokuba udokotela acacisele kahle ngawo ngasibuza ke lapha ku WhatsApp number wethu 063820844 sathe nje abemunye noma babili abalaleli sinikezele ke kudokotela ngikholwa ukuthi usekhona Dr. Ndlovu sekhona. Sisekhona sisi. All right. Bengifisa usilekelela dokotela ukuthi sengile ke emtholampilo emva kokubona mhlawumbe ezinye zalezi impawu kade sibalela zona yini engase ke ngiyilindele ngabe ibrain tumor iyalapheka nango kuyinhlobonhlobo zayo nje obushilo. Into bazofika bayenze besisho ukuthi bathatha i-history bakulandisele baqilonge bathathe namagazi bakuyise mhlambe ko CT scan noma MRI scan. Nakho mhlambe sekuthisiko kuyatholakala ngempela ikhona. Khumbula ukuthi sithe ayinhlobo ezimbili khona lawa angesiyona icancer khona lawa ayicancer. So ayalapheka wonke. Okay. All right. Into eyenzakalayo ukuthi kuya ngokuthi uyisukumeleni. Cancer iyafana noma iziphi. Bakhona abantu ongeke uzibone bane-cancer. Kune-patient nje mina efikile ngicela usondele kancane ecengweni dokotela sesikuzwela kude. Siyazwakala? Ungaqhubeka ukukhuluma.
Okay. Ngithi mina last week nje ngi-2 weeks ago ngibe ne-patient efikile belocate headache yayo yizwa kahle izokuba busy kwathola ukuthi inethuma aphela ngisho u2 days kade sesibhedlela ubuyile uyenza i-operation nje exoxela nje naye so zikhona izinto uthola ukuthi mawusheshe wayisukumela ifana noma isiphi isifo ithuma okuyisigaxa engaba i-cancer nayo futhi i-cancer iqobulwayo mawusheshe wayisukumela uyakwazi ukuthi uyilahlele nale engesiyona i-cancer eyisigaxa kodwa esikuestablishayo phela ngoba sithi ngaphakathi ekucusheni siyakhula nayo futhi mawusheshe wayisukumela uyawazi laphela iphela indaba iba lapho ukuthi usheshile ukuthi usukumenini bese kuba ukuthi-ke ukulashwa lokho esikhuluma ngakho include ini ulashwa kanjani one uyakwazi ukwenza i-operation yazi abantu bakhona ne-operation ekhanda ngizolingatha ngayo le kade ngisanda kuyibona mina patient nje recent maningi esengabona but ngoba isase-fresh yona thikamezeka ngalutho yile theatre wenza i-operation yakhe wahlala 2 days kuphela uyayibuyela emsebenzini wakhe uyaqhubela nje njengami nawe kodwa u-operative isandla sike wavulwa kwenzeka le operation fanele yenzeke wavalwa u-right so akusiwona ukuthi makuthiwa uzo-operate ekhanda ngoba kuzongena kuze kufike abantu bacabanga zonke izinto ezibuhlungu zodwa akusiwona wonke ama-brain tumors ukuthi aphakathi nawo lawo phakathi kunendlela yokufinyelela kuwona futhi isayensi iba ngcono eyenza ukuthi kungaze kube ingozi ngaleyo ndlela akhona njalo so i-operation yenziwa kumuntu 2 khona kuthiwa i-radiotherapy leyo abantu abakubiza ngokushiswa kwe-cancer hayi ukuthi uyasha lokuthi ushele komlilo phela ukuthi mhlawumbe njengoba usushiswa amandla ashisa ngiyacabanga ukuthi ezinye zezinto ezisabisa kakhulu lezo dokotela mawukhuluma ngazo mabeza nje indaba eshiswayo i-radiotherapy i-cancer eshayo wena ushi awuza kushisa futhi kodwa imisebe lesuke ithunyelwa kuleyo cancer iyayishisa leyo ndawo esikune-cancer ngikobulayo ukuthi ishe iphele okwesithathu usube lento i-chemotherapy oyithola mhlawumbe iba amaphilisi noma izinto engena nge-drip ehamba iyenza cancer leyo lokhu njani ilimazi injalo iyiqeda so bese kuba ukuthi-ke phela ngishilo sathi kokunye ujothi umuntu mhlawumbe ubese ngena nangokuthi abe nento eqhuzwa ngathi bazifo soko obviously fanele kulashwe lokho ngamaphilisi akhona nalowo mhlawumbe unenkinga ye-speech fanele hambe kwi-speech therapy nalowo nohlangothi engathi asebenzi fanele kwi-physiotherapy njalo njalo nezinto ey'hambisana nalokho kugula lokusukula phela nazo ziyalashwa futhi ngizwa kahle kakhulu dokotela usekhona umlaleli la usibhalele ocela ukuthi umsize la dokotela ngombono wakho ngiyabingela amashezi nodokotela mina nginelampu engalweni kade ingakhuli benganakile manje iyakhula uthi mangabe ngithathwa amagazi lento ayiveli ngabe ihlobene ne-cancer inkinga usakhuluma ngegazi kuphela bengingakathathwa isibusayo so akulukhulu ukuthi singaphendula-ke ilampu leyo ingaba ilampu nje eyithuma njengoba sisho engesiyona i-cancer ingaba ilampu eyi-cancer kodwa uma ukuthi into asebenayo isikhathi side aku-unlike ukuthi ngabe ukuthi i-cancer yona ngenzeka ukuthi ifuna ukususwa phela ekugcineni noma kuthiwa isiyona i-cancer into uma itheni iyo ndawo leyo ingagcina kokuhluka ingane noma ingasasebenzi kahle noma isiphichiza nama-nerves so akusho ukuthi uma ngesiyona i-cancer therefore kufanele inganakwa ngikuzwa kahle kakhulu dokotela kusho ukuthi kufanele kufike esigabeni kokuthi mhlambe kuthathwe naso isicubu sayo isicubu naso all right asiphinde futhi ke dokotela siqalaze la ekutheni emveni kokuba uwelashwa yini esukulindeleke kuwena ma utholakale unayo ithuma into ebalulekile one ukuthi uthole support from ifamily yakho njalo mangabe unethuma noma unento ezodinga ukuthi ube nokulashwa mhlawumbe ngasekuthatha isikhathi eside noma nokwenza izinto eziningi ibalulekile ukuthi ifamily yakho noma upartner wakho uma mhlawumbe ifamily ukuthi I-understand njalo uma uya kodokotela noma eclinic uhambe wedwa kube khona uzo-understand isikhathi sokuthi lento uzole ligama le-cancer nawe usutshela nje ukuthi thini so nento ekhulunywayo
usethe izandla uzalo ukuthi kubalekile ukuthola umuntu oseceleni noma babili abazokuphelezela bakulalelise don't ibaleka kakhulu ukuthi understand ukuthi akusho makuthule brain tumor sekuyi death sentence leyo baningi nje bathi ngingathanda last week ungene ngomsombuluko Umile ngolesini bela kumina ngomsombuluko obele emsebenzini. Zikhona izinto ekufanele uzigweme. Izinto ekufanele uyigweme nje bathi sisho ukuthi gwema ukusebenzisa indawo ubase endaweni enama chemical kakhulu noma indawo ezine radiation noma signs akhona la sisenzelwa khona. Ukugwema futhi nokuthi uthathe izinto kalula nje. Kujwayele ukuya emtholampilo kujwayele ukuthi uye kodokotela ungathi unekhanda lakho ungathi ngilento yami ethize sengayi understand because yona I understand yona so kubalekile ukuthi ugweme lento kuhambela kude nemtholampilo nodokotela ngabeka nje kanjalo ama check-ups wenza especially labasebenzile 35 uma wathi 35 umzimba wakho usuqala ungasafani bayakwazi that's why I you develop 35 there's a reason you develop 35 because umzimba ungasakwazi ukuyi-repair nokuyi-recover the same way kade yenza usakuyithi so once 35 jwayela nje ukucheck. Umlaleli uyabuza dokotela la bese udla ukudla okubhalansile. Yeah balike udla okubhalansile okunamafutha ama-veg kakhulukazi avoid usebenzise noshukela kakhulu noma namafutha kakhulu lokho kuzokusiza nokudla okuprocessiwe sijwayele ukudla wena ungaprocessiwe uma ungakwazi utshala ingadi yakho itshalele uyikhelele khona or uthengeke ama-veg bese uyilungisela wena. Uyabuza umlaleli ukuthi uma uke waba nayo ithuma akhona inamathuba ukuthi ngaphinde ibuye emva kokwelashwa. Njengoba sishilo ukuthi udepend uhlobo lwayo. Akhona la ukwaziwayo ukuthi mawayisusa iphinde ibuye. Akhona futhi izinhlobo zawo kwazi manje abakhona sekufanele unyaka nonyaka wena wenze i-CT scan noma khona izobandisa isabuye. Akhona lo hlobo njalo. Ngizwa kahle kakhulu. Dokotela asikukhulule sibonge ngesikhathi osinikeze sona kumsakazo izilomzansi FM sikuneze ithuba sesiphetha nje siphe nenombolo zakho zocingo ukuthi singakuthola kanjani. Before ngishilo lokho ngicela ukubeka lokho ukuthi akusiwona wonke noma iningi lama headaches awasiyona awakhoza brain tumor ngicabanga kubalekile ukusho lokho ngase labantu sebesaba into amakhanda amaningi adalwa yi-stress amakhanda amaningi adalwa ukuthi umuntu akadlile amakhanda amaningi adalwa ukuthi umuntu akawaphuzile amanzi ngendlela zonke ezicommon nokukhathala nokuba ne-anemia nokuba noshukela phansi ilezo zinto ezizona iningi lamakhanda bangwayilokho angisho ukuthi bangasukumeli kodwa ungathi mawusuphethwe ikhanda so uyabhocobalaza la khona ukuthi icancer nkosi yami susaba nokuyobheka hamba uyobheka uze noma kuthiwa ke yona kodwa isheshe itholakala izolapheka manje isheshe itholakala. Ngizwa kahle. Inamba etholakala kuzona u031 940 97 61 engitholakala yona u081 424 19 36. Inkosi nibusisa. Amen ekubusise nawe dokotela siyabonga kakhulu. Simkhipha kamnandi kanjalo uDr. S Ndlovu esichazela ngebrain tumor.